Lengaqala kanjena bazodumisa abazalwane umphathi wabadumisi osondezela ozodumisela uMamZuma aseza ngaphambili azokhuluma inhliziyo kaNkulunkulu bazalwane. Ngisofela khatha zeka yosiphilela ngomthanazo yongimisa yami yosiphilela ngomthanazo.
ukuba sizozwa sikulindele. Ngiyalazi abantu umathanda. Sizalabana uNkulunkulu wakho osezulwini. Oh, that you may lead and direct us. Amen. Said am I. Align us, oh God, align us. Stay.
Kristu. Omama, obaba, elders, leaders of the church, ngiyabingelela abazalwane empowerment, ngiyabingelela i-team, ngiyabingelela ubaba uZuma, ngiyabingelela kina nonke abazalwane egameni likaJesu. Igama lami ubaba uZuma, ngiyakholwa ngisindisiwe. Ngisohambweni olungithusayo njalo. Ngisohambweni engilisabayo njalo. Ngihluphile ohambweni, umthandazo wami uthi mangibe uthembeka ngiyazi ngicapable ukuhlupha, kodwa manje-ke sekuwesa I-stand as a gatekeeper, sekukhona no-honest manje sengithi inkosi ngisize. Ngineculo
lithi uyakhula ukhulela eGibhithe ukhuliswa indodakazi kaFaro. Uyona yonke leyo into uqaliswa unina. uNkulunkulu unendlela yakhe athi uvungule. Abanye bamthanda bangaba sekhipha uIsrayeli iqale la ukuthi uNkulunkulu unecebo ngomuntu. Akuyona inkinga ukuthi aphenduke umuntu. Njalo mekushunyayelwa wonke umuntu uyasiphakamisa isandla. Kodwa bazalwane, akwanele ukuphakanyiswa kwesandla indaba isohambweni. Wazalwa lo mfana wakhula. Lithi iBhayibheli yathi indodakazi kaFaro iyogeza iyokwenza ama-rituals ayo, imikhuba eyenziwayo. Nayi into intoni le? Mhlawumbe enhliziyweni yayo yayithi onkulunkulu basiphendulile. The God have answered us. Mayithi nangu umntwana. Clips ngithole ngengane. Leke ngiyayithanda. Ngizwile ubaba uyayibulala ingane. Kodwa le ayisiyona eyamaHebheru, ngiyitholela ila. Thatha. Uhlangana nomHebru, haleluya, eshawa ilo waseGibhithe. Lithi iBhayibheli kwavuka ukuthi kahle kahle yena owala ekhaya. Lo oshawayo owakhe. Lithi iBhayibheli wambamba wambeka izandla. Oshona. Wambambanga manje. Wafa. Lithi iBhayibheli kanti khona babukayo. Lithi iBhayibheli sahamba isikhathi wezwa uFaro ukuthi hayi inhloboni le ngigcine la. Yini ebulalelo yakwangabulala lo. Lithi iBhayibheli wamfuna wezwa uMoses ukuthi ngiyafuna ngizobulawa kwabaleka. Fast forward, lithi iBhayibheli wabaleka. Lithi iBhayibheli uma ngabe ebaleka uMoses, lithi kwakhona indawana, lithi uma ngabe efika ezweni, I believe izwe lakaMidiyani. Amen. Lithi again khona lapho esalusi lithi wahlangana namantombazane amabili. Lithi iBhayibheli amantombazane elwiswa eshawa abanye abalusi. Lithi iBhayibheli wawasiza afika atshela uyise ukuthi nangu umuntu osizile. Hawu mesizobhuti na yebo. Hawu Moses iqiniso njengoba kutholela intombi. Cabanga. So washada. Wathi ubaba ngoba isevile ingane zami, thatha umfazi ngiyakupha. Isidadi. Kumnandi. Floor. Hawu ngithola imama. Khona usandikushaya sawubona. Hawu wamthola unkosikazi. Lithi iBhayibheli waqhubeka. Lithi esalusile lapho. Kumnandi, lithi kumnandi. Ake baphela wayengavuthi isandukukhola ngisamukela uJesu. Hamba ninavuka nginavuka yonke into eyisona. Angibona ngifake inwele eGrace azisona futhi ngawonga izinto. Lithi iBhayibheli uthe uMose esalusile egade ngaflock. Lithe esehlane wabona isimanga. Wasibheka isihlahla isona ngempela. Kodwa manje sivutha asiqishi. Siyavutha asiqishi. Aqalaze emuva aqalaze phambili athi noma kuthiwani. What kind of a tree is this? Asipheli futhi asiqishi. Lithi iBhayibheli kanti sehlangene nendlela yakhe. Kanti iBhayibheli lithi kanti nangu umuntu ehlangana noNkulunkulu ehlala. Wakuyenzeka uNkulunkulu akubeke endaweni ehopeless. Kube ngazuthi ayingumuntu nje kazana ngiyasikulela nje kanti uNkulunkulu unenjongo ngomuntu. Oh ngahlangana noNkulunkulu ngidumisa nkulu abantu wabingaphendukile. Basho ukuthi uNkulunkulu uyamfuna. Wangithola la. Ngikhoke nje nabo bonke kodwa inhliziyo yami uncircumcised.
sithani nathi? Ngibulela umuntu lapha ngiyafunwa. Wathi uNkulunkulu sengihlangene nawe. Sesiqala uhambo. Abanye baqala kulendlela. Abanye bahlulela. Abanye come out from
eGibhithe nasehlane bengilingile kayishumi abalalela izwi lami. Uphinde mama. Lokhu bonke labo bantu ababona inkazimulo yami nezibonakaliso zami engazenza eGibhithe Bahlupha kanti bayibonile inkazimulo. Bonke. Kunikeze lo mama ngicela khona ngifuna lapha. Ayibo Numeri 14 22. verse 22. Lokhu bonke labo bantu ababona inkazimulo yami nezibonakaliso zami engazenza eGibhithe Bonke. nasehlane. Bonke. Yes. Bonke bayibonile inkazimulo. Ithi there were millions of them. Millions, men and women. Nabantwana. Bonke labantu. Cela ufunde mama. Lokho bonke labo bantu ababone inkazimulo yami Ngisukela uMoses. Namgcina ngamkhulisa kahle wona oxa nenyoka emfuleni. Wakhula ezweni inhliziyo yakhe ivuma ukuthi angisiyo wala. Kodwa-ke i-treatment ngiyayithola yinhle. Wamkhuza wamtshela uNkulunkulu nginamalwimi. Kunezinto that I am limited to. Ngabuza udala ngubani wamtshela ukuthi mina okay. Ngase ngibuyisele ezweni ayebulale khona umuntu. Ngase ngizwile ukukhala kwabantwana bami. Ngenxa yokuthi ngizwile ngase mina uNkulunkulu ngenza indlela yokuthi baphume. Bonke labantu engihambe ngayothi uMose atshela uFaro abakhiphi. Lithi iBhayibheli nalo Faro uke wala ukuthi labantu baphume bakhishwe. Lithi iBhayibheli until the last plague whereby he lost his son. Wase wathi okay son, hambani. Nakhona bebadedela inhliziyo yakhe usayibambile still he pursued him. Ngicela ufunde futhi bonke. bonke labo bantu Bonke laba bantu ababone inkazimulo yami ababona inkazimulo phakathi abantu bona ngenkathi the last blood uNkulunkulu bengabe ezobakhipha ezweni laseGibhithe. Lithi iBhayibheli wathi ngoba le nto ezokwenzeka ukuze bona babe safe, batshela ukuthi bahlabe the best of their land. Bese bethatha igazi layo belibheke emnyangweni. Bathi uNkulunkulu mangabe ngibona lelo gazi ngiyawudlula. They have experienced the Passover. Bayibonile inkazimulo kaNkulunkulu bonke. Akubanga inkinga ukuphuma eGibhithe, kodwa ukuhamba and be persistent. Noma sebayibonile inkazimulo bonke. Noma sesifakazile ukuthi leya ndlela yokudumisa uNkulunkulu ungaphendukile bayayazi kodwa still. Mana funda. lokhu bonke labo bantu ababone inkazimulo yami Bani lapho uNkulunkulu abanikeza imana kanti besikhona. Sake sahamba noMose
Sihambisane namba yomfana wathi wahlukana nomzona ngeke uJesu. Siyahlukene nezwe lona namanje. Namanje sakhumbula umanyanisi. Namanje safuna ofisa ebathola for free. Hlukani kahlukana. Be separated from them. Come out from them. Namanje usasima nabo namanje. Namanje thimi yazi ukuthi une-witness yami namanje. Hayi ngoba bayazi inkazimulo. Khane basha. Hayi ngoba basazi isandla. Hayi ngoba ingekho into enyakazayo esiswini masikhithwana ngapha. Uyayazi inkazimulo. Ngathi ubungakholwa. Ethi kwaphela zikhibu kazathi abukazaguga. Ayikho i-incident until they disobeyed. That is what sibabona beva. Before that disobedience, akekho afake ehlane. Bonke labantu bonke bake bahamba emhlabathini owomile. Maye uNkulunkulu wavula ulwandle. Hayibo, ngathi ngiyababona bewuthinta umhlabathi. Ngathi ngiyabona iyenzeka yini. Ngathi ngiyayibona inganzaba sithinta ulwandle ngala. Siphinde nansi inkazimulo. What was still inhliziyo igcwele ngibhitha. Circumcision of the heart is the requirement of the journey. Saba nenhliziyo elast year ngo-2020 nezinto that the Lord have taken out of you wabuyela wena. Akuzona inhlupheko inkinga yalabantu. Uyabona ukuthi uqala uhamba kuyona inkinga. Abanye baqala indlela entsha. Awe, sesibonile inkazimulo. Sesibonile uNkulunkulu evusa abantu abafile. Sesidumisa uNkulunkulu wathola i-SMS kade esidumisa. Singakayezwi ethi uyabizwa kozosebenza. What kind of generation is this? That's because you experience amandla amakhulu and we go back to sin. Sikhola amandla. Masiphuma ngasihambe siyodaba futhi. I used to do it, it's doable. Sick generation. A generation of unrepentant hearts. Yes, and they were looking forward to Egypt, then the promised land, because izobantshengisiwa abantu. Even worse, mangabe seqhamuka ama-giants, ithi iBhayibheli ngoba khona ama-spies. Lithi abuya ne-report ethi ngeke bafendela abantu bazosigwinya basibulale sofa. Mama, kwasho ukuthi le message ifika vele inhliziyo yabo. Inhliziyo yakho ayibe la. Okay. Ayibe kuKristu. Inhliziyo yakho ayibe ukuze noma kufika izimo ezenza abantu baqala indlela entsha. And indlela entsha ilula because inama-resources. Bazalwane, namhlanje ziningi indlela ezintsha futhi ezilula kodwa indlela esikuyo eyabantu bokusoka kwenhliziyo, eyabantu bokuqotho. Haleluya. Lithi nibe siguqule isimo sengqondo yenu senziwe yintsha. Khona ithuba kungafanele kube lithokozise namanje. Kune-language ekhulunywa, kune-phone call kufanele uyibuke uyi-assesse, uyidisele. Bakubonile ifu. Bakubonile ulwandle. NaseMiriam ohlabelelile. Uma ngabe bephumela ngaphesheya. EsikaseMiriam ophinda hlebe. Athi uMose uyena ngempela uNkulunkulu akhulume kini. Uyabona bazalwane. Uyabona ukuthi ukholo ohambweni. And uyahabeleleka sibonga uNkulunkulu ndawonye. Kodwa kunendawo
ethi, oh Lord, lombeke phambi kwami ukuthi angilinde. Fanele I must obey, ngimsabe ngazuthi ngenza kuNkulunkulu. Ingoba lukuza ukuthi wenzele mina, kodwa wenzele usisi wami ngathi, uNkulunkulu womkhonto lo. Mina ngangibona sengihlakalela ngithi, hayi ngisoze ngahlukana. Sengibonile abanye bethu bakhonza uNkulunkulu bengabonanga. Ngathi uNkulunkulu kasisi wami ngizomkhonza. The way you walk in this journey and your complaints, you are all noting they have no room. Why? Because lesizulwane kanti siyazi ukuthi uMaria wakholelwa ngomoya. Hawu, lesizulwane umuntu uhlala kusona. Siyayazi benjalo. Kodwa mina bahamba nithi iBhayibheli abanye baze bafa. Ngayibonanga bengaziphathanga lezi zinto. But they persisted in faith. Baze bafa. Wena lezinto usuyibonile. But still your heart keeps complaining. Your heart keeps longing. Yazi bengizokufonela ube benginayinani bezongishishisela. Umthandazo uhamba kancane. Transformation of the mind and the heart. Whosoever wrote this song, uthi ngobekezela Jesu when they were oppressed, they complained more. When we are oppressed, it is when our commitment is being tested. Is your heart really circumcised? When we are being tested, there's something really wrong and you really need to go back to the drawing board. And know that, see, I go through different things. You have experienced so much. I cannot drive. Millions of them today.
ngisho ukuhalela ufishi wakhona fanele ngabe sithi iphunga likafishi waseGibhithe limbi kunofishi waseKhenani. Fanele ngabe language ethi icebo Satan ayisaphume emlonyeni wethu. Yes, sabahetha phela osindi kodwa akusho lokho ukuthi nani ngoba libonile ikazimulo kubo when God restored them. Ungaphatheki nabashayeka mina ngabuya ngazokutshela ukuthi leyo nhliziyo yaseGibhithe iyakwathi umlando uGibhithe umlethe la angaphenduki ukuthi it's okay so shut. Oh ngoba inhliziyo yakhe ithanda bona sohambweni olunye olubheke kwenye ngoba your heart kuneqiniso abangani bakho abangakutsheli lona. We love you kodwa kunezinto kancane kancane ey'ley'vela ukuthi waseGibhithe ngiphuma khona, I've been enslaved for years. Engqondweni angikhona ukuyidilitha lezi zinto. Khona umuntu owenza imangaliso. How about you lean on him? Sasiyaqeda. Mama, asahambe. Lokhu bonke labo bantu 23. ababone 23. 23 Yes. abayikubona ngempela izwe engalifungela oyise. The very same people ababona inkazimulo ngeke balibone izwe engalifungela oyise. The very same people ababona inkazimulo ngithi laba engibakhiphile laba ba-experience i-Passover, the very same people abadla imana, the very same people ababona inkazimulo kaNkulunkulu, ababona inkazimulo kaNkulunkulu endlini yakhe, ababona inkazimulo kaNkulunkulu from eGibhithe bengakaphumi. Asikayikhulume yasehlala kodwa eGibhithe kunezinto uNkulunkulu azenzile ezidistinguisha ukuthi unguNkulunkulu wakhonzwa bonke. Abayikubona ngempela Ngeke balibone. engalifungela oyise. Futhi aliyukubona muntu. Alibona umuntu Walabo walaba bantu who has been disobedient. Oh, yeah. Now God is speaking. Uthi Mose, there are times whereby I spoke to you ngathi ngizobabulala. Wathi uNkulunkulu ngicela ungababulali ngoba kuyokwazeka ukuthi wabakhi beGibhithe wawusubabulala bese siba yinhlekisa. Now, this is what I'm saying. They've tested me so many times. They've disobeyed me. But moreover, abakholwa. Noma sebebizwa ngamakholwa, noma sebebizwa ngabazalwane, kunento ubona yongamkholwa uNkulunkulu. Kunento ukuthi siyanizwa phela yebo kuthiwa niwe ezulwini asazi la. Namanje nisakhulumisa kwama-pagans. Namanje ilanguage yenu ayakashiki ngoba uma umuntu ehamba ayezwe naye kulo. Bazalwane, uma ngabe umyeni wami engisehhoteleni right, hayi, i-step siyashintsha. Mama, ilanguage abakhayona ebusweni. Sengifikile yini? Ofiki, ngisaphuma endlini ngiyongena emotweni. Kodwa ngiyazi ukuthi siyaphi. So ingqondo sethi the minute ethi nje baby siyaphuma, ingqondo ithi shu. Generation enjani le? Oh, uNkulunkulu wahla simama ngezandla khona hasana, but still usiyokhuzwa sane. Usifikela sonke pho akasaba sofuna ukuthatha sonke sathatha mama. Very similar yenziwa uma wakho noma bakho bekuthandazela njena nje yona, but today we question it we. Aliphumile iGibhithe. Lila bayakhohlwa ukuthi bebetshithwa kanjani baphumula ukudla.
bazalwane uJesu nazo. I know ukuthi sometimes ithatha isikhathi ukuthi ufinyelele kuzona. Ngayibona ngangiqala uku-experience ukuthi umuntu afake imali kwi-account yami. Bese ngiyafana ngithi hayi manje ngicabanga ukuthi wenza iphutha athi uNkulunkulu utheni. Sengiphendukile. Kulokho nje ngisayiphuzela amawayini ami nangiwajaha amagigi. Isicela nengiqashi. Afundisa ukuthi ngohlala endlini ezinefurniture ningayithenanga ningazakhanga. Abantu uNkulunkulu uyamondla. Abantu uNkulunkulu requires faith. Abantu uNkulunkulu come from there. Nathi kodwa bayangisiza lo yaba bayangisiza lo yasizwe yangisiza. Wathi phuma kubo. Ngicabanga ukuthi ukuphuma bakublock ababomnandi bathapha omnandi. Ekhaya sasiphendele kwino nalabo abantu sibambile izimali. Kodwa require them to be separated. Ngeke kodwa uhambe baphethe bonke. Nalabaya. Ohambweni. Ngeke balibone mase siyavala. Abayi kubona ngempela. Abalibona ngempela. Izwe engalifungela oyise. Moses bakhipha bayise eKhenani izwe uju neyinyosi. It is so rich. Mangabe behambe ehlane fangabe befunda ukuthi kambe uNkulunkulu singenza njani. Yes la kusehlana kutshaleki kodwa ke shothi uNkulunkulu ufuna ukutransform ingqondo yami ukuthi how can I make more streams of income without me depending upon other people. Kambe uNkulunkulu yini la ibeke kumosa ukuthi ngifunde ngiyibone. Lithi iBhayibheli uAaron akakaze complain uma ethi uNkulunkulu akahamba yosiza uMoses athi but leya ndoda ngizwa inamali by the way bese bebhukile bobabili. I'm sorry, but they are paranoid. They easily offended. They told Moses he was easily offended. He crushed everything. Because it's how he is. Go to Aaron as he moves a complainer. A question of what in the thought. Futhi aliyekubona muntu. No one. Walabo abangidelela. It's a Bible khona lababuza khona ukuthi ngiyabona uNkulunkulu nathi. Bathi Moses yakho bathi usukujijela ngamanje. Ushabona kade be-oppressed. Bazalwane. Ngithe umuntu uyahlupha ebuntwini bakhe. Futhi aliyekubona muntu. Walabo abangidelela. Kepha inceku yami uKhalebi. Hayi. Ngakho wayena munye umoya. Okhona yena. Wangilandela. Ngokupheleleyo. Yena ngiyakungenisa. Ezweni ayakulo. Inzalo yakhe iyabulisa. Oh, we pray for the spirit. Hallelujah. A different spirit. Millions of men, millions of people, millions of men and women died in the woods. Wow, what uNkulunkulu eyincane ngoba even little Bible watching from 21 if I'm not mistaken 22 upward akekho zolilifa ngoba babecomplain about even ingane zethu ziyofela wathi lezi ncane but lezi ezicomplain kanye nani will die. Lithi bonke laba abangidelelayo ngiqinisile ngiyafuna ngeke baze banihle if but my son can. For he has a different spirit. Oh, in my generation, I pray for such a different spirit. I pray for a different spirit, just that of Caleb.
As though akhona kodwa lithi iBhayibheli he had a different spirit in him. If only my general I pray. Nathi enhlizweni kaKhele bethi ngizomethe kanjalo. Move of God, even the revival. We even question what he had and Abela Yini, Robaba Papa. Oh, but I pray for a different spirit. I pray for a generation and in Yaya, Usiduaga Wakuluma, the Piloyaka, and in Yaya Pilo, I choose to live on. I pray for a different spirit. I will persist. I will heed. To the old and exchange in subject for a different spirit. These are good.
ngiyakholelwa kuba prophet bakaNkulunkulu noma abaningi sebehlazi silivangela abaprofeti babanga, but I have a different spirit that the Lord will speak to prophets and this generation will not go anywhere. At least they listen and they obey. A different spirit ithi noma ngathiwa i-team yami ishona abanyekela kodwa mina. Be converted. Ngoba uzohlupha endleleni ngoba inhliziyo yakho isasele yintweni uNkulunkulu akhipha kuzona. Udelela nje uzoze ungayifumani izinto uNkulunkulu athembise zona. Bese ubona ngathi uthi abanye abantu uNkulunkulu unama-favorite children. Obedience. Akuthembisi kodwa siyamethemba. Jesus. Akudibana sibani ngoba kumnyama uJesu lilanga. Nikhona ngani kade nakhala bonke bakholwa kuye bokhanyisa omelanga siyakhona. Jesus. Akabonakala siyobayikho kodwa mzukanezana sikholwa umbhalo. Different spirit persist. Yona inkinga inhlupheko zasehlalene inhliziyo engasoliwe. Inhliziyo eyayifuna njalo kancane habitual sins. Kunezinto eziyi-habit. Exokoza leyo. Miriam, imnandi ngoma. Kodwa uyibonile inkazimulo. But still you question. Uhlabelela kahle usinti. You've seen the glory, but still you question. Ithi iBhayibheli washaya ukhomo Miriam. The very same Moses wamthandaza. And lolu ukhomo lukushaya Miriam lenza ukuthi uhambo lonke lume. Njengoba uhlebile lenza ukuthi yonke i-team yama-intercessors, the whole church, the whole camp imenze silinde wena uPaul. And kufanele sithandazele ukuthi uPaul ngoba sisohambweni. Siyafuna ukufika khona bazalwane.
bangavumi ukuthi obaba baze baqale ungazali noJesu. Uma uMiriam usuze abafana bakhe, it's okay. Come. Uma ucomplain njalo inhlupheka zikusondeza ziyakususa. Woza, come to Jesus. Come back. Usuye kude. Buya. Ungafeke ehlala. Obaba bafa, bahimana bafa. Naku Jesu aphuzayo kulawa manzi. Ayikho abacomplain abangakholwa bafa. Umphatha yaka different spirit. I refuse ukubona amandla kaNkulunkulu and stay the same. Njalo mangibiziwe, it's an opportunity for me. Okuya uNkulunkulu ngithi ngikhathe Jesu. How can I pour from an empty cup? Fill me. Call the Lord away. Call the Lord away. Would you tell them to consecrate themselves? Because I will come among them. If you are in that journey, consecration. Ungayikude. Nasongile. A different spirit will pray. Go to Caleb. Uzongena. Caleb. Why? Ungcono. Hayi. Kodwa he obeyed. Uyakholwa nomzali wami. Ngizokubiza mzalwane ukuthi uzokholwa. Uzokholwa. Kholwa. That isn't your question. I'll call. Jesus. Umuntu ulamlele phakathi komuntu noNkulunkulu. Munye. Jesus. Abathandazayo bathandaza egameni likaJesu. Jesus. Nabaphendukayo baphendukela egameni likaJesu. Ungavumi ukuphendukela kwezinye indlela. Yini indlela neqiniso nokuphila phakathi? Hayi uJesu igama lakhe. Jesus.
yahlupha, yadelela. Because faith in me, ayikho. Lord, help me to obey. The journey is not the problem, but persisting in obeying in faith. And having a Holy Spirit that will lead us. He will align us. Oh Lord, we've sang songs, big songs, but our heart was not separated. Siyathandaza uNkulunkulu wethu ovelelini. Uthi inhliziyo yethu yahlulwe uNkulunkulu. Asifuna ukufelela. Sesibonile igazi lolo. We've seen the glory. We've tested it. Sweet. Oh, but we pray that we do not go back to sin and die and go to hell. Sesibonile igazi lolo. Bayibonile bonke. Kodwa kukhona munye oyabulilifa except my son cannot, for in him was a different spirit. Oh Lord, we pray for that spirit. Whatever was an abantu, omoya kaNkulunkulu.